madoda. Solo niyambona mama ka 3-0 angikho ngedwa. Ngomama ka 3-0 madoda. Mama ka 3-0. 3-0 sola kezi kwenzakala kanjani? Akazi kanjani? Ayibona le 3-0 sishayi ngapha. Yo, As long khona i-3-0 izoba khona. 3-0. Vele ngafika 3-0 As long khona kukhona lo 3-0. Mama ka 3-0. Mama ka 3-0 siya World Cup. Sama na 3-0. Asazi. Mari naye wavuma uthi hayi. Ukhona. Isikiki. Yo. Uthi le 3 izoshala injalo. Mama ka 3-0. Game uyibone njani mama ka 3-0? Khuluma nami mama ka 3-0. I-game yethu sidlalile just because sidlale iMbombela. There's a difference. South Africa is playing, Yeah. You can play in Joburg in another province, but not iMbombela. iMbombela sayazi ukuthi the host ayona ngizowina. Like it or not. Yeah. Isupporter ikhona. Umama 3-0 nayo khona. Yeah. Sizowina. Yeah. As long as ikhona. Yeah. Siphusha yayo, siyangena ku World Cup. Ngenkani. As long as nomntwana wethu 3-0 akhona, siyangena. Anyway, ngiyabulela. Thanks to everyone. And then I want to say thanks to the players of Bafana Bafana. Keep it well. Le 3-0 ihlale njalo. Otherwise mungashaya 2-0 or 1-0 ngiyambulala lo mntwana. Ayini. Ngiyakutshela straight Hayi talk. mama ka 3-0. Untshelo maphosa ngithi njalo. Maphosa. Hey. Mama ka 3-0. Bonga kakhulu mama ka 3-0 lazona. Thank you Poza lami. Thank you Mzansi wethu. 3-0 khona. Yeah. As long akhona iscore sethu sohlala is 3-0. Yeah. Always I change lento. Thank you kakhulu mama ka 3-0.